Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ngathi uzoqala ngegeli phezulu umculo kaMaskandi umzovukile ejiva zimnike unyaka njengoba ke ingoma yakhe yenza eyibukwayo ezweni laseGermany. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke izindawo la nibola khona le video. Mangoqala usijonela elikhasi wamulekela igama lami usibonga konke wakandwande. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Monga subscribe ngicela usubscribe uphinde phela ucindezele nebhele khona uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka esematheni kanye nehamba phambili. Yize noma engakaze walibeka umzovukile jiva zimnike unyawo lakhe ke ezweni laseGermany kodwa ke umculo wakhe usuqalile umakhela igama khona ke ezweni laseGermany. Ujiva zimnike oneminyaka engama-34 usizwe kakhulu ke ukuqopha ngokuhlanganyela nentokazi emhlophe yaseGermany uKarin Akadim. Ingoma yakhe ke ehloko sithi ke wathi uyosebenza. Kule ngoma ke ujiva ucula ngesizulu bese ke uKarim ehlabelela ngolimi lwakhe lwebele. Kafushane le ngoma iqwashisa ngezintokazi ezithi ke ziyosebenza emadolobheni kanti ke ziyoqwayize bese ke zihushula izisu makwenzeka zikholeliswa ke amakhasimende. Echaza ke uKarim osavalele ke eGermany ngenxa yecorona uthe ngalokusebenza ngokubambisana nojiva zimnike uthe kusho likhulu kuyena njengoba ke usuqalile umakhela ugazi emabhinqeni yena ke njengoba engumuntu webala elemhlophe. Kusho likhulu ukuthi ungumlungu wakwelinye isiko umenywe ukuthi uzoba ingcenye yengoma kaMaskandi. Ngizizwa ngithobekile kakhulu ukubamba iqhaza emculweni kaJiva ngenxa ukuthi ngesikhathi ngiqala ukuzwa ngathinteka kakhulu enhlizweni. Kubeka yena ke uKarin uthe leliculo abalenzanga bendawonye noJiva njengoba uJiva ke ubesegoli kanti yena ubela esedolobheni lakubo laseKassel. Uthe bekungekho okunoma bekungasikho kokuqala beqopha noJiva. Uthe ke sake sazama kwenza enye ngoma kaMaskandi kodwa ke kwangahamba kahle. Ingakho ethe uma uJiva ngicela ukuba ke siphinde siqophe ngavumela phezulu. Ngebhadi ke ukuqopha kwethu ke kwaphazanyiswa ukubheduka kwesifo secorona emhlabeni jikelele. Ingakho ke ngingakwazanga ukuthi ke ngize eNingizimu Afrika sabe ke sesithatha isinqumo sokuqopha ngokwehlukana. Kubeka yena futhi ke uKarim uthe yize umculo kaMaskandi ubengawazi kodwa ke usejabulele isigqi kanye nomlayezo wazo. Kanti noJiva zimnike uthe kamjabulisa kakhulu ukuthi ke uthe waqopha umlando ukuthi ke abe ngumculi wokuqala ucula ke ngokuhlanganyela ashaya ngolimi lakhe lukaMageba bese ukuthi ke yena ke uzakwaba eshaye naye futhi ngolimi lakhe lesiJalimani. Kanti ke mina ngintatheli ka YouTube mbafethu sengiyaphela khona la le ndaba asivele siyiqede khona lapha kwi comment section. Ngicela ukuthi ke ungakhohlwa ukungilandela enkundleni zokuxhumana @zwide_media khona lapha ku Instagram kanjalo na Twitter kanjalo futhi ke na ku Facebook. Mina ke ngithi sengiphuma kanje.